ngiyabonga kakhulu. Siqala nje ngokujabula ukuthi sizoyindaba ezimnandi zokuthi i-credit rating yaseThekwini ikhombisa ukuba nomehluko ongcono kune-credit rating ebekade sinayo lapha eThekwini. And long-term investment credit rating idolobha lethu AA negative, mase ukuthi kwi-short-term rating idolobha lethu libe kwi-AI positive. Lokho kukhombisa uguquko. Bathi-ke lapha-ke ababekade becilonga besinikeza nombiko uguquko benziwe indlela idolobha lethu elisingatha ngayo izimali lapha edolobheni, nokuthi imali ebekade iyabekwe ukuthi isetshenziswe ukwakha ingqalasizinda ikwazi ukusebenza kwingqalasizinda. And basebesho ukuthi lokho kukhombisa ukuthi indlela yokusebenza kwabasebenzi balapha edolobheni sesizingeni elikhulu ngempela. Sibonga lapha-ke uMunicipal Manager uyena ophethe abasebenzi balelidolobha elekelelwa umgcini wezimali wethu uDokotela uSandile Mbuli, besebenzisana-ke i-Finance Cluster nama-officials wonke alapha enyangweni ukuqikelela ukuthi isimo sezimali zalapha eThekwini zigcina sesimeni esona esenza ukuthi umgcini wezimali kazwelonke asishayele ihlombe. Sifisa ukusho ukuthi idolobha lethu lisaphinda njalo lihamba phambili ekuqoqeni imali yentela bakhokheli bethu bentela, ukwehlisa ukulahleka kwamanzi edolobheni, nokulekelela nje ukuthi zonke izinto imbiko ka-Auditor General iyahlonishwa. Uma kukhona amaphutha awabonile siwalungise lawo maphutha. Kanjalo futhi siyakhulisa ngendlela umnotho oya ngayo kubantu. Lokho kwenziwe improve i-service delivery lapha edolobheni lethu, kuqikelela ukuthi iyakwazi ukuba ibhekelele zonke lezi idingo esikhona ngazo. And kanjalo sifisa ukusho ukuthi imali usithokozisile ukuthi sovale kahle lo nyaka, imali esiyisebenzisile siyichithile kwingqalasizinda yethu ukuyilungisa ingaphezu kuka-90%, okusho ukuthi imali engasebenzile incane kakhulu kunesikhathi esingaphambilini. Kanjalo-ke siyabonga u-Auditor General ukuthi sihlome uphaphe ekhanda ngesikhathi esinikeza i-unqualified audit opinion, washayela futhi ihlombe indlela esibeka ngayo isimo iy'ncwadi zethu ekhombisa ukugcinwa kwemali. Lokho kukhombisa ukuthi idolobha lethu lilungele ukusingatha imali ngendlela esezingeni eliphezulu, kanjalo futhi likwenza ukubenza ukuthi singabe abanye bomasipala ababanjelwe imali equity share. Babaliwe imali babaningana kodwa idolobha lethu belingene nganyela bomasipala, lesikhombisa indlela nokukhula and imali lapha eThekwini futhi singomasipala nethina kubo umasipala bakhona ama-metros in particular ungakweliti cent sikweleti umngeni and futhi sikweleti Eskom. And sajabula ukubambisana nokusebenzisana-ke nomngeni Thukela Water ukulungisa i-infrastructure yethu, and singabika nje ukuthi i-infrastructure ikakhulukazi yamanzi and isesimeni esihle nesincomekayo kakhulu. And njengoba nazi-ke sikhona inkinga zokuhamba kwamanzi endaweni ethize,
kodwa lokho kuyalungiswa and njengoba libona nje kunepipe elikhulu ezosidla 1.2 million rand ku-24 kilometers elungiswayo izolungisa ukuhamba kwamanzi izofukula ukuhamba kwamanzi endaweni zako-Queensborough, Shallcross, Chatsworth, oTsimbini, oMlazi, oFourwill. Okusho ukuthi-ke isimo samanzi silindele ukuthi sibe ngconywana kakhulu zondawo. Kanjalo futhi silindele ukuthi lithi phela lonyaka kuneprojekthi enkulu eseza nomndeni elapha kulowo Mkhomazi. Le project u-11 million rand and ibheke izinto eziwu-3 ibheke idamu sakhe idamu lapho sakhe khona laso donsa khona amanzi siphinde sakhe nala futhi sizowatreat-a khona amanzi and lo msebenzi u-11 million rand uyaqhubeka uzothi masuphelile lo msebenzi idolobha lihlomule u-70 megaliters of water and lo msebenzi wona wonke kuzoba 100 megaliters of water lo 30 kuya kwenye indawo 70 kuze lapha edolobheni laseThekwini. Akuyona yodwa project esenza nomndeni uthukela kukhona enye enkulu elapha Thukela leyo-ke iwu-32 million rand izosinikeza amanzi awu-400 megaliters of water and kodwa wonke awezonke kodwa ingxenye yawo akezonke ethile ukuthi ingxenye yawo thina sithola ingxenye kulo-400 megaliters of water and lokho kusinikeza-ke ekutheni sikwazi ukuhlela amanzi kahle kakhulukazi bese lungile la kulawa elowathukela end of this year ukuthi amanzi aqhamuke manje-ke from uMkhomazi enyuke njalo aze eSphingo azophala zonke le ndawo ephakathi kweSphingo noMkhomazi okuzothi-ke amanzi bekade siwasa ngala eSouth and kulezo ndawo lazo siwabuyele siwa-directed siwayese-Central amanye siyese eNorth ukufukula-ke amanzi aya endaweni zaSontazi endaweni zakoNanda, eNtuzuma and nakwaMasha. Lokho kuzosinikeza umthamo omkhulu and abamanzi lapho. Angisho nje ukuthi ensukwini nje lezedlule nginikezele nge-reservoir entsha-ceke and bekade kuyi-1 megaliter reservoir beyikhipha amanzi awu-1 million sayi-upgrade yale reservoir isikhipha manje amanzi awu-6 million. Ngenxa yokuthi ngo-2021 kwahlonzwa kwabakhona umbiko othi ama-households imindeni isikhule ngemindeni engaphezu kwa-2,500 kuleyo community. So amanzi ethu akasafiki kweminye yemindeni sasesikhuphula-ke isithatha lesinqumo sokuthi si-upgrade i-water infrastructure yethu. And sike saba nenkinga nama-service providers ngenxa yenguquko ezenzayo izolekelela kakhulu. Sifuna ukuthi ama-service providers siwakhokhele wonke within 30 days. Umthetho usho ukuthi uma invoice vele invoice will be paid within 30 days. Khona-ke inkinga besibhekene nazo leyo kodwa manje kwenza le system ibe online invoicing and kwenza ukuthi awusawusebenzisa manje amaphepha yonke into uyenza electronically kuzokwenza ukuthi abasebenzi bethu sikwazi ukuthi bakhokhele within 30 days. Naye lo oyi-service provider uzokwazi ukumonitor ukuthi i-invoice yakhe isuke nendawo. Uzokuthi singenile yasuka lapho yakwi-step sesibili yakwi-step sesithathu yaze afika kwi-step sokufika uzokwazi ukuthi akwazi ukungena asibhekele lokho. So ezinye zezinto lezo esizi-introducile kule system yethu ukwenza ukuthi usebenzeke kalula ku-improve indlela esebenza ngayo nama-podcast. Yebo khona uhlelo olusha esil-introducile lokusebenza kakhulu nalapha bakwi-plumbing sinengxoxo esinazo nalapha bakwi-plumbing laba bamanzi abenza i-plumbing ngeke sizikhulume la njengempilweni ngoba sizohlangana nabo kusasa kade sihlangane nabo last week and ukuxoxisana nabo sibonisa ngalolu hlelo olusha and nokuthi echaza bona bangayibamba kanjani and ezithiwe sibonga umongameli ukuthi uthatha isinqumo sokuthi alethe i-SADC
hlanganisa umongameli bamazwe lapha e-Afrika abawu-16 beza la eThekwini and bane-summit ezoba ngomhla 16 kuze ngomhla 18. Le summit izokwandulela-ke ilokhu abathiwa esikubiza nge-Industrial Week eqala njengoba kuzoqala kusasa. Njengetolobha sikhombisile ngaphambili ukuthi siyakwazi ukubamba imicimbi emikhulu. Sasingatha i-AU ngo-2002, sasingatha i-non-aligned movement ngo-1988, sasingatha i-COP17, sasingatha i-BRICS, and sasingatha i-World Conference Against Racism. And idolobha lethu lelo kuyasithokozisa ukuletha imicimbi emikhulu njengalena ngoba ibeka edolobheni ebalazweni and ikhuphula abantu abavakashela leli dolobha, ikhuphule lento tourism, ivule tourism economy, ivule amathuba emisebenzi. Abantu-ke bakwethu njengadolobha soqikelela ukuthi uma belapha edolobheni and si-provide yonke i-security ukuze abantu bazifile be-safe. Umuntu ayifile safe esekhaya, ayifile safe esesontweni, ayifile safe endaweni ye-conference, afile safe esendaweni yokuzithokozisa. Sithi-ke abantu bathi uma besedolobheni babuyele emuva emazweni abo nesithombe esihle ngedolobha, ngoba ekugcineni bagcina sebe ama-ambassadors ethu emazweni abo. Baphinde babuye futhi i-experience yethu ukuthi umuntu osele wenza edolobheni ne-conference and lapha edolobheni lethu ne-conference uphinde abuye sezokuvakasha esebuya nomndeni wakhe, lokho kukhuphula-ke amathuba ethu.